ube kahle. No, ngingadingi. Hayi ube kahle. Yini Themba kwenze njani? Good. Lale kanjani? Ngizangidalanga kahle isithanda sami namhlanje. Akho. Le ngqondo zamaplate enipha. Ngicela ukuthi musu uphaka intaba uzungamboni umuntu ongali. Bheke manje uqumbila ukwazi ukuthi. Sikhengele ukuthi ngabathi uyihonqele ebusuku la ile kamnandi sisu siyakhala. Uthini Themba? Angikwenzi nje lokho mina ave ngiyilethi ngutshela. Mina ngona ukuthi ngihambe edrobheni emini, angikwenzi nje lokho. Ngakho ngiyacela ufuna uzwe kumina ukuthi kwenze njani. Hayi ngiyadla. Ithi ngithole ukwenza njani. Ulale kanjani ebusuku? Yini ngathi awuphilanga kwenze njani? Yazi Themba namhlanje ngibe nephupho elibi elithusayo. Yazi ngendle bengakhona. Bekumnyama la endlini kuduma izulu. Libanika wonke umuntu ebethukile. Kodwa kumangazayo wena wedwa nje ubungathukile. Ulokuyidlile. Angithi boyi mina ngiyinkonze la endlini. Hayi wena mawuthukile nami ngithukile kanti ubani ozogada kumele ngingathuki nje. Yasithemba ngendlela bekade ngithuke ngayo ngimane ngayiphoqa ukuthi angivuke. Ngithe sengivukile abonta ayikho yonke indaba yezulu wena nje ubulela uyihonga. Oh mina ngiyahonga. Uthemba uzazini? Alright. Mina ngiyahonga. Yimina asibo uthi ubani ohonga kakhulu. Wena uhonga Themba. Ya. Silela abantu bakitazana Bafo ngizoshoka ngaka ukuthi mangabe uzongena ekamera lonke. Ngongo buka manje ngifica ngiphendile bithi ngani uyangena nawe uzongena. Hayi phela ngoza madoda. Hayi phela bafo nawe othenga ibuko nangale ukuze sikwazi ukugqoka kahle. Bafo phela ngithola umsebenzi. Ngithola umsebenzi. Thola umsebenzi Steve. Bathi le ndawo yabona mawehla uqhamuke enanda wehle Red Hill. Bayibiza ngani Phumula services ngiyabonga. Bafo lapha bathi bafuna insizwa ethembekile enhle njengami yabona strong yabona nje nawe Steve enhle ethembekile enesizotha njengawe kana mina yabona ukuthi wena lo Steve hayi good luck hayi yabona nje ngizoqala nje umsebenzi bafo ungishiyela usize wesuti ngizokuthengela enye kube kanike kitazane futhi uzobe ngikhona uka Steve kodwa sengathi angawuthola bandla yazi soke siphumula ukondlana nendoda endala lapha yana kufunakala indoda enhle ethembekile akufunakala nombani bafo enhle ethembekile ayo ka Steve ngiyaxaka phela Gogo libuhlungu leli khanda leli. Ayi, ngathi ngizohlanya yazi. Mhlambe wena ukhulelwe nje. Inkhulele soba gogo. Ha, uhamba nami la uhamba khona. Oh. Asengiza ngaliqeda iti kulenza. Sesiyabonga nkosazana yade umuntu elindi. Yazi gogo phela Steve namhlanje uvuke wathi nje uthole umsebenzi. Hayi kahle. Hayi nami ngimfisela inhlanhla manje ngathi ngawuthola yazi. Hayi uyazi lo, unendlela yakhe mina ngiyamthemba ngawuthola nje. Hayi umuntu lo. Hayi.
Hayi kodwa gogo kona kudla nje phela ufuna umsebenzi. Umuntu osazokashaya nawo umoya omncane. Kodwa nganjani nani nowini ke gogo ngenzame nje. Bekhona nje okuncane enikwenzayo nje. Masingazami ukukhuluma ngani? Ngisho ukuthi Ngiyasaphuza netiye lakhe. ngesinye isikhathi wegogo kuye kube mnandi nje mangabe nihlala nje ndawonye endlini nivuke ekuseni nje noke nigeze nihambe nibuye futhi ntambama sizohlangana senzolala. Lalela boyo, qondisa inkulumo yakho. Uma wena uthi asivuke ekseni sambe sofesa. Siqashwe ngolwesihlanu sibeke envelope la etafuleni. Sibuye silengise oshekazi. Ngabe ngiyakuzwa. Hayi lo gigile. Hayi gogo bengaqondanga lokho benyisho nje gogo yazi ngesinye isikhathi kube mnandi nje manihle nje ndawonye. Hayi uqondisa ntombazana ungukhuluma. Sikuzwa ukuthi uthini. Hayi gogo awungaphatheki kambi. Hawu. Awe. Sanibonani. Sanibonani ekhaya. Yebo. Ilo befika lethemba. Waguga. Yini manje futhi? Ulethemba hayi. Usana nenyawo la. Oh. Babakwethu lona ubabu Mina mangizazise ngingumfundisi Reverend Pastor Papamane Phewa. ya Papamane Phewa ya. Siyajabula ukwazi umfundisi. Hayi gogo wena wedwa ojabulayo mangabe ngifikile mina Pastor Papamane Phewa. Papamane Phewa. Mangabe ngingenile endaweni gogo kulilizela besifazane mangabe ngishumayela bayaguquka uzwe beza bengisondela bathi haleluya pastor ngisuke ngifikile mina Pastor Papamane Phewa. Hayi wisimangaliso baba umfundisi. Hayi wisimangaliso. Kodwa ke linjani itiye baba umfundisi? Ngoba uyakubona mina bamfundisi ngezikhathi zami nje ngangena ufriend wetiye ngoba ngangidlila into yaphansi uyabona imfula nokhavini kanjani. Hayi kodwa umfundisi baba. Hey makoko yini imfulafula? Wena awukahle. Nanti baba. Uthanda Awuthule. Kanti ke gogo ke mangabe ke sikhuluma ngetiye mina ngiyena umfundisi wamatiye mina ngingumfundisi wemineral water lendaba zamatiye angeni kuzona ndodana ngesizathu sokuthi amatiye abafundisi laba bakudala bentshebezinde mangabe phuza itiye kuqala ukufika intshebetiyeni bona intshebesipilitini. Hayi bomfundisi usho kanjani lokho? Uchaza ukuthi abafundisi baphuza itiye ngentshebe. Uthi apha malaphana intshebe siyashunqa ishiswa yikhulu ngiyakubona lokho. Kodwa awugogo manguhalalisele ngomuzi omuhle kangaka. Yabona lendlu yenu yinhle. Lendlu ngiyithanda ngoba yabantu abahamba isonto lami ama celebrity abantu abaphezulu top. Baba umfundisi lendlu kahle hle indlu yami. Akusika nguThemba umnini walekha unkosikazi wami lo Nubuyi uwini lo umzala wakhe ugogo ke nje lo ugogo yawo. Baba kwethu ubaba umfundisi lona ubaba walaka makhelwane kusho ubaba kaBuhle uthi akezele ekhaya ngoba ekhaya abekho ukhiya ukho uzohlala nje ukuze kufike ekhaya. Ngizohlala nani isikhatshana. Kodwa gogo wathula nje nawe ingathithi awuzambisi kahle indaba zakho. Ngibhizi mina gogo ngithi umuzo wakho uthulile uqoqa amaphuzu wathatha waphonsa kubra. Enye into engiyithanda ngalomuzi wenu ningabantu njengoba ngishilo awubuke nje ndodana. Umzimba wakho umzimba wama-vitamins. Mina ngithanda abantu abanjena esontweni lami abantu abanjengani abakoleka ngama-checkbook angithi uyabona hayi labo ukuthi ukoleka ngo-two bob ngiyanimema esontweni lami amen kuleyo ndawo. Wemfundisi mina ngilazi isonto ekhulunywa ngalo indaba ama-checkbook ngazi kuphathwa iBhayibheli neculo. Kona kuye kube njalo impela baba umfundisi uhambisa uqobo lakhe haya ama-check. No, ngiyakuzwa ukhuluma kanjani. Ukhuluma ngokuthi uthola ukudla komoya.
Angithi baba umfundisi. utholika igazi lemvana ngithi. Kunjalo baba umfundisi. Ha, mangikutsheleke ndodana. There is nothing for mahala. Uma yelapha esontweni kumele na kanjani ukoleke. Mina mfundisi ngithola. I cannot preach on a hungry stomach. So hiloko ngikuchazayo. Ngiyanimema esontweni lami. Nifike esontweni lami. Ngiyizwa Umfundisi kulungile baba umfundisi ngiyezwa ukuthi ngiyakuzwa baba umfundisi. Wethemba uphume la endlini wena uthi Yolanda umenzi. Hayi ulento umenzi uyeza ukuthi into eyinkinga uyamazi ubuyakhuluma izinto ezingenzeki kodwa yena uzofika. Kodwa phela ngiyaxayeka mina manje ngoba ususibethele umfundisi. Cha ulento baba umfundisi kusho ukuthi bekhuluma njengokuthi uzoxazulula inkinga since sinenkinga la ekhaya njengalaba abavela bafike nje kufanele ngabe baba. Ngithanda mawuthi wena ngizoxazulula inkinga zethu. Amen. Ngaleyo ndlela kusho ukuthi uyamema uJesu angene kuleli khaya leli. Awufani nalabantu uthi mangabe ufuna inhlanhla umbone eshalele lapha nesicathulo sehashi emnyango. Hayi, anothatha isicathulo sika Jesu nisibeke emnyango. Hayi isicathulo zehashi. Amen kuleyo ndawo. Amen baba. Baba umfundisi ngathi sebefikile noKhiye noma ubaba usengalo. Sefikile ngoKhiye. Yebo baba. Oh, hayi kabi baba umfundisi. Hayi makunjalo ke. Lungile mangihamba. Kodwa mntana mangukutshela into eyodwa. Ngikubona nje emehlweni ukuthi umoya kaSathane angena kuwena. Ungabovumela uSathane angena enhlizweni yakho. Amen baba. Ngoba naku ngikhuluma ngamasheke ekoleke wena uyayala leyo ndawo. Umoya kaSathane lo. Amen kuleyo ndawo. Ngiyizwa. Yeah, ufana nomSamari olungileyo. Usayikhumbula indaba omSamari? Amen baba umfundisi. UmSamaria wathi ehambele. Wabona umuntu elimele umuntu lapha emgwaqweni. UmSamari olungileyo wayikhipha iselfoni yakhe wafonela iambulance. Yafika iambulance. Amen. Azange akhala umSamari olungileyo akhale ngeairtime njengoba nenza abantu. Ukhiye sofikile. Ngiyabonga. Mntanami ungavumela uSathane angene enhlizweni yakho. Ufane nomSamari. Ukhiye. Ubani lo gama lakhe? Uhambe kahle baba. Yini? Wethemba. Cela ufenzani? Ngizela ngithi ngitshele ngathi ubaba umfundisi ngimbizele ekhaya kuba ethi uzothandaza bese xazulula inkinga zale ekhaya. Manje kanti Nje ubulethe enye inkinga le. Umfundisi wakho. inkinga umthandazo. Inkinga umthandazo. Hayibo, ibhokisi. Baba yini? Kubamba ingane. Kubamba ingane. Kwenze njani kusengangaka? Kodwa khokho uzozaquleke ngempela nje wena uba ufake lo mhlola la endlini. Uyazi leli iBhayibheli silehlelayo ngiyasona mina. Munye umuntu ongenza izinto ezifana nalezi. uBra Steve. Uqinisile kokho uyalo lethele. Kahleni ngakusho kanjani ukuthi uBrasteve? uBrasteve uhamba izolo ekuseni la ethi uthole itshoko akangabuye. Okay, lile ethile la endlini. Ilaka nje. Livele landiza lazoyile. Ilaka nje. Beyibhongo awuvule leli bhokisi bo kuna. Hayi ngemlungu wami. Amabhadi wodwa la. Asazi sikhuluma indaba ukuvula amabhokisi mawuthi ngizohlala lana. Wakhuluma indaba zeyitamkoko na. Zama omunye umugogo ufuna uvula. Hayi mina Hayi bogogayi. Kokho livule. Amabhadi lawo. Kokho livule. Wena ntoshana la Hayi, endlini. musangu ukuthi goga mfundisi uzonazi ngayo ukuthi khona lapha phakathi. ngilivule gogo. Livule.
Konke likhule. khona into engongoza nangophika Ima. Kahle usibulalela umuzi mfundisi kahle usibulalela umuzi. Hawu, kwenze njani kwamakhelwane? Sizwa ngesililo singalena kwenze njani? Cha ima besimo abamfundisi. Kakhulume nobamfundisi asethise. Uqhubeka nanti ibhokisi nje. Kokho. Kungani singamenywa manje lelo isiphi? Nihluleka nokuthumela nje invitation ngila eduze. Alisimeme ngani? Sengiyabona. Nisinisha nina after tears angithi. After tears. Cha abamfundisi akunjalo babumfundisi asike sontweni nathi sisenkingeni babumfundisi akukhulu into zomncebo kube nomuntu asimazi babumfundisi nathi kuso sekhona lebhokisi lento exactly. Hayi makunjalo ke akukho nkinga. Njengomuntu wenkosi umuntu akalaho. Umsebenzi wami ukungcwaba noma ikuphi noma ikanjani nikwazi ungakwazi. Bafu kwenze njani la nje manje? Steve, uhambe kanjani izolo uthola umsebenzi? Sesimangele usivuka ekuseni sithutha ibhokisi asidafika iqhamukephi. Ya ngutholile umsebenzi. Njoba ubona nje khona ibhokisi la chaza kona ukuthi ngutholile umsebenzi. Angilahle weba usitshela ngephumula services thina sitshela ukuthi mhlawumbe uba futhola umsebenzi noma isepaki mhlawumbe kwindawo la kuphunyulwa khona izingane ijabula khona izalukwazi ihola impesheni thenga inemfu uyohlala irelax kanti ukhuluma ngokuthi usebenze emushwari. Steve usihlukumezile mfowethu usihlukumezile ngento obheke nje nowini sebese baquleka iyo indaba leli bhokisi. Webra Steve ngoba usebenza lephumula yakho ubona ukuthi fanele usilethele umuntu ofile la endlini silethele isidumbu. Steve cabanga kanjani? Kuzenjani? Ekusukela kwaba nephutha wabona ile bhokisi lele kade sikwabona lo wasiyaqoleka. Boneni? Le bhokisi leli Kuma naye bongo. Cha mina beyithi Ngithi chaphisa Steve ukuthi wenze njani? Okay, bafo. Yabo. Asikhulumi ngophumula lo khuluma ngawo uhlala emapaki. Sikhuluma ngomuntu ophumulayo osela phakathi bafu. Yeke indaba zabantu basemapaki nenemfu yonke lento oyibalayo. Sikhuluma ngomuntu oshonile. Yabona? Hayi, makunjalo ke. Mfundisi, awumancane mfundisi. Sisakhuluma njengomndeni, awume nje, awuthule nje mfundisi. Manje wafo yabona umfundisi into ebalekile ukuthi ngeke uzungcwabe umuntu owazi ukuthi kwenzakala ngale bhokisi nangu kufanele asitshele ukuthi kwenzakalani. Kwenze njani bafo? Bafo ngichaze lento. Bafo ngitholile umsebenzi njengoba ngisho. Ngithe mengifika bafo sengithi ngiyagoduka ntambama. Base bayangicela ukuthi angihambise ibhokisi komunye umuzi eMlazi. Ngoba nami ngiyafika ka ngathathela phezulu bafo. Hayi, ashona khona. Sebe ngifika kulomuzi, ngifika kuyadansa kuyajatshulwa kunephathi. Hawu, ungathi ngiyabona. Angikhulumi nawe mfundisi. Awuthule mfundisi. Hayi mangena la ngaphakathi ngibatshela ukuthi hayi ngilethe ibhokisi. Bathi hayibo, bona bajabulela ukuthi bathola umuzi omusha. Okuchaza ukuthi labantu ade behlala khona sebexoshiwe. Uyangizwa bafu, nikizwa kahle nonke. Hayi ke, mase ngicela ukubuza ukuthi bakuphi bathi ababazi, bona bathenga umuzi abazilutho. Ngicabangeke bafu ukuthi into ezofanele ngiyenze, ngizoxoshwa emsebenzini mengibuya nalo lebhokisi. Angufune lo muzi ngize ngiwuthole. Hayi ke, ngisuke kaVingi ngiqale ngishone phansi kaA. Ngibheka ngihambe ngifuna amatende manje. Hawu, uhamba ufuna amatende? Mfundisi. Kanti uzwa ngathi ngiyabona. Mfundisi. Kanti uzwa kanjani mengithi thula? Bafo awukhulume nalomuntu wakho. Qhubeka. Hayi ke, ngisuke ke lapho ngibheke la section yaka A, angitholi umuntu. Awekho amatende, nginyukele kaE. Ngibheka awekho amatende. Amatendana bafo. Phela ngithi bafo ngifuna itende la kunomngcwabo khona. Khona ngizoshiya khona ibhokisi. Khona ibhokisi la. Bengithi ngiyalunguza awunayi la Montville lapha ngibona inkunzi malanga yetende. Mene ngicabanga ukuthi hayi kusho ukuthi labantu sebehlala la.
hayi ngishijikisa imoto imlona ngiyoshona phansi ngidlule emshiyeni hospital ngiyoshona eClifflands ngiyongena lamonti ngifike ke kulomuzi mengifika kulomuzi hayi kuyakhalwa ngempela bafu isililo siphezulu ngidonseke ibhokisi ngilinyuseke entabeni ngize ngiyofika khona mengifika khona batshotha hayi ke nanti ibhokisi leni nanga umuntu wenu hayi basho bacishe bangidla bangifela bafu bathi kumina abangcwabi amawele banawo umuntu wabo oh wena ufika nowesibili shuthi phela mina semfika nowesibili hayi ke ngitheme ngithi ngiyabachazela bathi bona banawo umuntu wabo safanele ngithathe lebhokisi ke manje ngiliphindise emuva mengithi ngiyafika eoffice kuvaliwe manje awangalishiya ngani ngaphandle ofisini lakho leli bhokisi futhi awabangashayela ngani ucingo nabantu bakho lalela ngeke ngize ngikwazi ukushiya ibhokisi ngaphandle abantu sebentshontsha izidumbu zabantu uyayibona into engishoyo mengishiya ngaphandle bebezonitshontsha umuntu olana akhokho bani mina cabanga semkhokho umuntu ofile hayi awubathintanga ngani ngocingo akunalo ucingo nginonamba yakho phela ngiyaqala ukusebenza inamba yeselula anginayo ngine yase office ngqo oh madoda hayi ngathi ngiyabona kodwa ke bafowethu nano dadewethu sokucacile ukuthi umufi ushone kanjani ngicela ukuthi ngingene mina pastor reverend Mr pastor reverend ngiyamngcwaba lo muntu futhi ngiyambona manje ngimbhekile nje ukuthi ngizomvulela kuleli verse okuthiwa uEsther eBhayibhelini ngoba ngiyambona ukuthi ube ngumuntu wabafazi nakho engizokwenza njengamanje ukuthi abomndeni basondele bazobona isidumbu sabo makukhulu ibhokisi babumfundisi lalela ngeke lebhokisi livulwe la endlini ngeke ngivuma ukuthi la endlini ngizovula umuntu esingamazi lo muntu mangabe shisa inyama ngothi ngigeza abantu kwenze njani ngeke yenzeke le lungileke mzalwane asiqhubeke ngenkonzo awusinikeze wena ihubo lokumphelezela Amen babumfundisi. awusinikeze Ay man, hold it libambe, hold it. I'm going home one. Usuzwile lo muntu olaphakathi ungumuntu omnyama. Akwazi ukumphelezela ngelinye ihubo ngaphandle kwam going home. Wazi kanjani ukuthi uyasazi isilungu? Yeke lo going home. Hoza ngehubo elimnyama. Awuqale futhi. Amen babumfundisi. Nyathela kancane nyathela kancane Hayi, hold it. Bambeni nalelo hold it. Wesisi, ungizwa kanjani? Ngithe mina ngifuna ukungcwaba lo muntu ngokusheshsha. Lo muntu kade zula uyasho lapho umfowethu uthi kade zula ehlenyukana lesi sidumbu. Kumele simngcwabe masinyane ngoba abantu bangcwaba ngobuningi namhlanje. Lo muntu uzongena ku traffic jam ezulwini. Angifuna afike ku traffic jam. Asingcwabe lo muntu ngokusheshsha okukhulu. Yeka lelo gulo la. Baba ngoba uma ubona ngathi kuzoba nenkinga ngapha mhlambe kune traffic jam ngoba la eLamonti kwagijima nala e17 singamngcwaba khona into esheshayo lo nehlavu lokumphelezela lelethisize umuntu ufuthi singawazi umzimba ukuthi ukabantu bongo eyambele kodwa Nkosi yami umlahla Nkosi lo ukuthi emphelezele ngawo gogo ube careful uzulethe umlahla Nkosi nje uzolahla bani bongo nangu umuntu ngaphakathi gogo kunomuntu ngaphakathi uyamazi nje umuntu omlahla Hayi, aseke indaba ka 17 14 19 ngifuna lo muntu asheshe afike ezulwini asimthatheni nge-shortcut lofika kanjani uma nje usabo uba nezibungu uJesu akazona nezibungu bafethu ngiyaqhubeka ngiyamngcwaba ngishilo ngimvulela ku-Esther laphana uthi u-Esther eBhayibhelini lethu bonke abashone bengaziwa bayobona umbuso wezulu nawe mfowethu njengoba singakwazi uzobona so babufundisi kahle. ngithe mina ngeke izilungu indaba ukuthi kuyokhuluma indaba ukuthi ngizwatshela umuntu la endlini kade umuntu asimaza sazi ukuthi ibhokisi ikhonani phakathi lo muntu akusiyiwa le ekhaya semzini wami la yazi lapho sengicabanga nani ukuthi mhlambe uma ngase kuqhamuke nje noma abantu basemsebenzini bathathe ngoba ngikhathele ingani ngishilo ngathi umuntu akala yena wasiza wafika nawe ya Sengihambe yonke le ndawo ngihamba ngifunana nawe ngiyafuna abantu balindile bafuna ukungcwaba eShestaville balinde sona lesithulo umchazeli sisebenza naye kakhulu sazelana sisebenza kanjalo asikhushele ibhokisi
Hambe wena umosha isikhathi. Asinawo amakhekhe mfundisi. Bambeni lapha. Lo muntu akuvulela sibone phela kathi ukuthi Ngiyazavule lo muntu uvulele la endlini. Ngabe bengithini kwena? ngifuna ukwazi ukuthi amandla ethu bese singcwaba umuntu onjani. Baba umfundisi. Asibazi umuntu usingamanga. Baba umfundisi. Akulungile phela kahle. Baba umfundisi. Mzalwana sami, ngifuna ukutshela into yodwa. Uzoshona ungangimemi ngizokungcwaba. Nizoshona ningangimemi ngizokungcwaba. Baba umfundisi. Ngiyatshela ngeke ngize ngingcwaba. Baba umfundisi. Asambe mzalwana. Asambe. Ngeke ngize ngingcwaba. Baba umfundisi.